nibalekele izimpisi ezazinlomo. Azisekho-ke lezi zimpisi, sekuyimina umkhuselweni. Angizikhukhumezi, angizentusi, kepha kini ngimkhulu, ngilingana noyihlo omkhulu. Inina esenakhonza ubumnyama, nenza kakhulu imisebenzi yobumnyama noma nisenesikhanyeni, nikhala ngokuxhopheka uma kuphuma ilanga. Lalingeke-ke lizilalele eziko lelikade. Linemizwa nalo. Khuluma neqiniso lambila kanacala, akusona isisho lesi, imphumela yendlala. Uyani ekhaya, azisekho izimpisi enabalekazini lomu. Nithule nathini majaha, nibaleka indlovu iziphiqa, ishiya isitho sawo somzimba ngemuva, ibisisinda umboko wayo. Abusekho ubuntu nakulaba abantu. Ngibone ngomthwali ezethula. Oh, igama ngiyibhuni leplaza engenansimo, sekuyisikhathi ningangazi, ngiyazethula-ke manje. Uyani ekhaya, azisekho izimpisi enabalekazini lomu. Wazomuhle ndodakazi, ungafunga izola uhushulwa ngamntwana. Isona yini lesisisu osusiveze ngaphandle, nzukule seliphenduka ithuna lembungu. Nzukule ithuna liyahlonishwa. Faka nokungenani okusajazi namakhaza, sele kwahlula vela ngithi lo cansi. Imalini lentambo mdayisi, ngifuna ukuthengela umntanami uqhoshile, igashuke kabe yakho umphefumulo ungaphumile enyameni, sengifuna siphile. Kwakuhlekela lokho izandla zakho ndodana. Awungitshele sezivulela abangaki.